Insipho uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahluphekile wona wesondela. Ngibingelele kakhulu South Africa, ngibingelele naphesheya kwezilwandle enhla nasezantsi sanibonani, ngibingelelwe eshide lemhlophe uMC Phulobasi, uAndile waBangcobo, umfana wase-NDW noDivorce Women. Ngila eDurban eKZN. Inombolo yami u079 0453 446. Ngiphinde 079 0453 446. Ngizothi umuntu oqala ngqa ukungibona onenkinga ye-high blood pressure, ngiyilapha leyo nto, ilashwa yimi uqobo ngokuqeqeshwa abantu ababili. Noshukela futhi sugar diabetes, ngiyilapha leyo nto, ilashwa yimi uqobo ngokuqeqeshwa abantu ababili. Ngiqeqeshwe ke insizwa yaseGhana, ngase ngiqeqeshwa futhi insizwa yase-England, Mr Chronic Smith kanye no Mr Gazenga, ekuyibona bangilekelele kakhulu ekwazini lamakhambi omabili. Futhi namanje basangivubelela wona, hayi ngoba ngunhlenhle noma ngumaster, kodwa ngiye ngathola inhlanhla nethuba lokufundiswa abantu abaqeqeshiwe when it comes to ama-herbs, ukuthi ke lezo zinto zenziwa kanjani, kuliwa kanjani nazo, umuntu usinda emva kokuba edle i-treatment ngayiphi indlela, and yini eyenza ukuthi asizakale. Bangiqeqeshe kona konke lokho, kodwa la ngikhona kakhulu ngikulokhu ekulula ukuthi abantu bekungabazi noma bekubukele phansi. Mina nganza kwethu nginesiphiwo sami engazalwa naso sakaNgcobo, hayi sebala ngoba ngimhlophe, noma hayi engihambe ngayosifundela somewhere. Nakhona futhi kunemfihlo ethinta indawo eyithempeli, lapho khona engigcina khona lo mkhiqizo wami. Ngiyazi ukuthi uqala ngqa mhlawumbe ukungibona namhlanje, angizili ukuzothi thenga insipho yami kaMgabe noMandela ekumkhiqizo engazi ukuthi ingafika ichilizele ichitho amashwa namabhadi, ingafika ichilizele ububi nokuswela, ingakwazi ukukuvulela inhlanhla izinto zakho ezikhanya. Kodwa ngizosho namhlanje ukuthi thenga. Ngizothi ngicela kubona bonke abantu abazo MC Phulobasi weqiniso nabantu abake basebenzisa insipho yami kaMgabe noMandela, ngicela ungilethele le testimony owayenzelwa uMgabe noMandela. Ngicela leyo mfihlo leyo ukuthi mhla ugeza ngoMgabe noMandela wena kwenzakalani. Ngizocela lokho nje kunina nonke ukuthi cela ungenzele iVN, qinisekisa ukuthi uyalisha igama lakho nesibongo, bese usho ukuthi awuodeni nima ukuthi usakhumbula. Usho ukuthi wathi usufikile uMgabe noMandela kuwena, wafika usuthatha isikhathi esingakanani ukufika kuwena. Ungakusabi ukusho lokho ukuthi kuyangihlambalaza ukuthi mhlambe wathatha isikhathi, anginankinga. Kodwa ngiyafisa ukuthi ekugcineni usixoxele ngokuhle noma usixoxele ngokwenziwa ilensipho kaMgabe noMandela. Enza ke iVN lapha ku WhatsApp kuyona le number ka079 0453 446. Ngizothi abantu angisho ukuthi thenga uMgabe noMandela, angisho ukuthi uMgabe noMandela uyimalini, angisho futhi ukuthi ngifoneleni senithi niyawufuna manje. Ngifuna nje ama testimony kuphela abantu abanganginikeza wona. Kulabo bantu abazobe bengithumelele ama testimony, abantu ababili, abantu abawu2 bazoyitholela ama cellphone amasha ceke angakaza asetshenziswa umuntu. Ngizokuveza futhi ukuthi unozibani esithe sehleli namajaji silalela i-testimony yakhe. Ngicela ungaqamba amanga kwi-testimony, sholo lokho kwenzeka, sidinga lokho nje. Thina into esobe siyibuka ukuthi lo muntu ngabe uyakhile lento noma iyiyo na, sizokuzwa olimini lakho lokho. So ngicela ukuthi usho lokho kuyikona, ngifuna ukukufeeda nokukuphusha ukuthi uqamba amanga uzuthi hayi mina ngamane ngawini lotho. Cha, kubona bonke abantu abasebenzisa uMgabe noMandela ebengakaze wabakhona wakwathi wawini lotho. Ngifuna abantu abazongitshela mina ngeqiniso elithela amehlela emva kokuthi esebenzisa insipho kaMC Phulobasi uMgabe noMandela. Insipho yami ke bayazi abantu ukuthi iyabiza, kodwa siyalenza uhlelo leyipesheli lapho esuke sehlise khona ama price ukwenzela ukuthi naloyo onga afford inani elijwayelekile noma inani ekuyilona price yayo insipho uMgabe noMandela akwazi ukuyithola. Kule game ukangizili ukuzothi nasi special sensipho.
ngiyazi ukuthi abantu bayazi ukuthi khona lesi siranayo sensiphe u3 nge1000 rand kodwa angizili ukuzothi thenga kukwena lokho ukuthi ucabanga nini wena wazi ukuthi ubhekene na yiphi inkinga wena wazi ukuthi ikuphi la ufuna ukudlula khona wena wazi ukuthi ufuna ukubona ziphi ilokotho neziphumo eyibusiso izehle ezinhle kulonyaka ka2026 kodwa siuvula kamnandi lonyaka ka2026 ngokuthi ngibonga amakhastimende ami kusukela ngaqala ukudayisa ngalensipho angisekile ngokuthi ngithatha amafoni amabili brand new cell phones ngithi azowinwa noma ke azothola uloyo ngenzele ivoice note iVN echaza ukuthi uMgabe noMandela mhla ufika kuyena wafika emva kwesikhathi esingakanani waye uthenge ngamalini wena ungubani wafike wenza ini nani empilweni yakho uMgabe noMandela kuwo wonke amakhasimende akaSiyaviva TV1 futhi ngamane ngadinwa ngizokwenza sure ukuthi ke manje abasekho babili abantu engizobanikeza ama cellphone ngizonikeza abantu abawu3 shothi umuntu uzothumela lezi zinto lapha ku WhatsApp ku 079 0453 446 bese kuqokwa leyo VN ekhomba ubuqiniso kanye nokuphumela obala ngokukhululeka ukhuluma ngamandla kaMgabe noMandela okuhle okubonile izinto ezithe zenzeka emva kokuba usebenzise insipho kaMgabe noMandela. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, MC Pholobasi yanithanda futhi niyohlezi nisibusiso kimi ngiyohlezi ngisho ngithi angisilutho ngaphandle kwenu ngidla nje ngilala ngidlile kungenxa yenu enginakho kungenxa yenu neqinise nikwazi ukungenzela lo nosuku nosuku ingakho ke nami ngibuya ngamandla ukuthi loyo naloyo uthe wasebenzisa uMgabe noMandela phambilini angikakasho ukuthi gijima uthenge yebo abantu sebeqalile bafaka ama-order ngoba bayazi ukuthi awufiki ngokusheshsha ngenxa yokuthi abantu bamane bethi mase bethatha uMgabe noMandela kodwa kwamanje into esicela kwena iyodwa ivoice note iVN thumela iphimbo lakho ku 079 0453 446 uthi nje yeshe mapholo bamfowethu uyaphila cha ngingusibani bani mina okwasibani bani ithi angikwazi semfowethu ukuthi ngangi-order insipho ngelangela ukuthi yathatha isikhathi esingaka ukufika kodwa isifikile yafike yenza u1 no2 no3 no4 lokho nje kodwa kuzokubeka ethubeni lokuthi uwine cellphone sizoba transparent ifoni sizoyiwinisa bukhoma ingakho sithi lisho phela negama lakho nesibongo kuze sikwazi ukukunikeza le cellphone Nkosi nibusise ithela umusa nidlondlobale niphumelele ningasweli konke okukhulunywa ngani kabi ningakunaki konke okushiwo ngani kabi ningakunaki kodwa nakani ukuthi nina niphokophelephi futhi nifisane okwenu kulele kunina okomunye umuntu kulele komunye umuntu ungabona begxumela okwakho njengeparish elishisayo begxabhela ngakhona ingoba kubhlungu ngoba imoto uma igijima ihamba kulula ukuthi izinja ziyibone bese izinja zikhonkotha imoto ehambayo ezantsi nasenhla hlangothi zonke zomhlaba asibonane kwivideo elandelayo ngiyabonga.